very late uma uthi mawuthola manje ukuthi wena kumele uye indaba yokuthi lokukhuluma ngodundunu noma ukhuluma ngendaba yegcoka ukutshela sasho from the start maybe lo nyaka oqala noma ngoDisemba sisho sithibela wenza i-wrong lento because promoter i-wrong side lapho khona ekumele ngabe wena upromote indaba yakho ukhuzani nizophapha manje njengoba sekukhonjiswa impela yokuthi yini le kade niyenza nepromote igcokama abantu hayi ukuthi ngoba abantu abanyanya isikhova abantu abahlupha isikhova bayamnyanya bakha abantu vele othikali kuzozenzela ukuthi uma bethi bayabheka leli gcokama neliblemayo alinaca uma bayabheka nina ngala nibhizi nakene nomuntu ongabantu abalifuni udlame esingazi ukuthi into eyobonakala nini ukuthi akasekho umuntu ophusha lento yodlame emculweni ukhuzani ugcine ilento le nokuphwa nezakho uzobuya naye uhambisa futhi ukuthi uya opposite engabe ukhuzani njengamanje udlushaya ashawe isitora ashawe isibaba sakhe aphushe kakhulu ukuze akwazi ukuthi awine kodwa manje yena ubhizi futhi uyayoloza indaba kodwa ebona ukuthi igcwama elishalenzane ngalana abaculi basengamdlula abafana nogantsheni abaseduze la noduma kahle basengamdlula ngoba ukhuluma kakhulu uhlulwa ukwenza abaculi abaningi ukhuzani abantu abaningi abamthandela ukhuzani ukuthi bazomsupport noma kunjani njani abantu abaningi abasupport ukhuzani abantu abangezukuya lapha ukukhuphuka nezakhe abantu abangezu ukuyilandela lento yokukhuphuka nezakhe ngobani uthanda ukukhuluma abantu abaningi bathanda ukukhuluma kwakhe bathanda indlela yakhe ngabathanda nomntalabo wakhe ingakho ukhuzani ubone ngathi Facebook unabalandela abaningi noma izinto zakhe ziyanaka kodwa manje engikhombisayo noma engathembisa ukuthi mina igcokama linamathuba amaningi ukuthi liwine laphana ngoba lona alikhulumi liyenza futhi liphusha ishoshovu ngaphansi lento lokukhuzani abeyenza laphana ukuphona nezakhe ukuzugwaza ukuzukwenziwa izinto eziwushombe uzo end up eluza imali yakhe instead awini 100,000 awini 100,000 kodwa ke useluza imali engaphezulu 100,000 lapho khona ke angezukuza khona iprofit uma enze kanjalo thibela you are very late mawuthi nibona ukuthi kufanele niye igcwama seni late umhla 2 April usula eduze seyizokhala velo